bengicela bhuti Mthandeni nje ukubingelela nje asavela yedwa ngoba inkosi yami ngiyambona ukuthi ukuthanda ngendlela emangalisayo yezwa. Bengisacela ukubingelele nje na yedwa ukuthi nje hi asavela mhlawumbe ke angajabula into enye esimanga. Hayi. Cha ngiyambingelela asavela ngithi hi. Ya ngithi hello. Hello asavela. Hello. Nokuthi ke nje mhlawumbe sinqamule lapha nje ngoba nakho isikhathi ziningi izinto. Kunembuzo abantu abanayo futhi la. Balethi kuvezele ngoba ngeniyazi yonke into mhlawumbe edinga ngabantu. Uyabona? Yeah. Banombuzo abantu ukuthi Mthandeni mhlawumbe isiginci sishaya yakwazi ukusidlala noma akwazi. Yeah, bengithi ngisazobuza lo kwenzakalani yabona. Bengithi ngiseza lapha. Cha abantu bayazi ke ngomala visto. Njoba ngela istudio ngithi ngiyangibona ukuthi mina phethe isiginci la. Yeah, newspapers. Ngizom balandeli egroupini nakuma Facebook yonke indawo ngizonshuthela isithombe eshaya isiginci mase ngiyangipostela sona. Danke.